As the apostle was ministering deliverance, the spirits manifested from a little girl among the people. She was brought to the stage and the apostle attended her. This little girl couldn't walk proper due to the swollen and twisted foot. The cause of this problem is unknown because she slept and woke up the following day like this. Let's watch and see what the God of apostle can do to this situation. Hamba nobani umntwana unamandla kakhulu engadini. Hamba nobani. Owasama. Hawu, uma wayo futhi. Ayikhona ukuhamba lengane. Uvele wavuvuka lonyaweni kusengenalutho kwase Linda sevuvukela. achele kakhulu mama. Ulale ngenalutho kwase sevuvukela onyaweni. Luvuvukile unyawo. Yebo. Khomba mina uhamba kanjani? Uhamba kanjani? Ake sibone lo nyawo luvuvukela. Nalibona unyawo luvuvukela. Boleke oil. Unisuka phi mama? Ngisuke eMfumbi. Emfobe ngakuphi? Embo ngasemgababa. Kababa. Amohlala phansi soba right umntwana. Bambani lo nyawo. Bambani lo nyawo. Bambani lona lo nyawo lona. Bamba. Namhlanje ngikhipha lo mthakatho ohleli la kulo nyawo. Lo mthakatho ohleli la akaphume. Mtetele. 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 Megan ham. Mbuyiseni. Nokuhamba kakhona. Izwi khuluma. Izwi baba. Izwi Khuluma izwi lika Jesu. awuphinde utshele mina khuluma nami awenzini Ngeke sihambe thina. niba ngakhi Hawu, niba ngakhi uhlangana phi? akusaphili yena kuphila amakhehla laba mthakathe ngawo awuphinde niyaphuma la kuyi Afoni. Hayibo. nizoyenzani le ngane Uhlangana phi? nizoyenzani le ngane Uhlangana phi? Hayibo. Aniseka futhi. Anizwa? Aniseke. mina nginiyeke Seke. i-oil ayibuye futhi izwi Yini? Uyaphi? Uyaphi? Hawu, uyaphi? nizoyithela okhakhayini Sazofika uyophahlaka ukhambo lomthakathe Sazofika kubo. angizwa Sazofika kubo. nifike nenzeni Sofika senze yonke into esithandayo. nenza ini Hayibo. Sixolisa iceke. uyezwa ukuthi ukhuluma ngathi ukhuluma umuntu omdala awuphinde nenzani Sixolisa iceke. niyalingcolisa Hawu lo mntwana uhlaniphile uyena osivimbayo. uhlakaniphile Hayi, hawu. Wenzeni? Usivimbelani? Usivimbelani? Uyena onamandla lapha kubo uyasivimba thina. Hawu. Uyalivimba nini? Hawu kanti ngobani nini hayi ngasitsheneke. angeke ngitshela ngizomthela okhakhayini i-oil bazawuphuma bathakathe bazawuphuma kule ngane baphume nasekhaya Ngeke siphume. angizwa Ngeke siphume. lolani isandla senu kuyo nansi le oil nansi le oil ayithi phuma kuyo Siyaphehla nathi ngeke. nenzani Siyaphehla nathi ngeke. niyaphehla nani Ngeke usithini. aniphehle nginibone phehlani nginibone bayekeleni baphehle phehlani nginibone ake niphehle phehlani nginibone bayaphehla nabo hlupheke umuntu omnyama la ngaphandle ubuthakathi ngale oil ngiyayithela futhi memeza hambani hambani phumani nalapho onyaweni Kodwa sesazokubamba wena. angizwa Uzokubamba wena uzobona. nobaba bani Uzokubamba wena. senobaba mina Uzokubamba.
sokubamba wena Ngenzeni? hawu nalapha kuba hlezi bebuka wena thina sokungena kanjani ke lapha hayi hawu lapho enyaweni lalengane hambani kupana lento enifakele enyaweni khipa memeza baleka hambo gadla umnikazi wami sakena niyakubani sakena Ubani? umnikazi wakho uba usithathe Eastern Cape ukuphi usithathe Eastern Cape useyisan Cape usithathe khona futhi la sotiko lasheka kukhona nezizwe la kukhona ini izizwe futhi icashile zikuphi zikena nakusiswakhe nasegcekeni zikuphi lezizwe zikena nakusiswakhe ekani ngiyazikhipha nalezizwe siyaphuma ngesiphinda sibuye uyabona umuntu ongeze esontweni alithi amen uma ungeze esontweni usenkingeni ngoba nawuhlele ekhaya akukho ukushintshayo ushintsho ulithola ngobuphakathi kwaleli khaya nina nisemakhaya quickly grab a glass of water sizonithandazela emakhaya grab a glass of water don't drink your water until I pray for your water grab a glass of water nina nibukele emakhaya Sapa phinde nibuye ngesiphinda sibuye Sileni-ke manje uthi hawu akakwazi ukuhamba kahle lentela kulolu nyawo lentela kulolu nyawo lwaka left ayiphume in Jesus mighty name amen pheka mina futhi shalo lunyawo lolu phansi manje shalo kakhulu futhi shy Holy sweet, why sawubona yebo bani igama lakho olwethu yebo belunalo lunyawo ngalala ebusuku ngavuka selivuvukele ufike la uhamba kanjani uhamba kanje hamba futhi uhamba kanjani manje sewuhamba kanjani Jesus. Baba siya Kubonga kothando lwakho sathengwa. asibeleni kulaba semakhaya lulani izandla Father we bless lamanzi sewabusisa bawakhe empompini emakhaya abanye bawakhe emabhakedini abanye bawakhe ebhakwini zabo ngiyawabusisa lamanzi bazawaphuza bangasebenzi bazosebenza bazawaphuza abagulako bazophila bazawaphuza lamaphupho amabazoshabalala emakhaya phuzani lamanzi njengamanje salula izandla zethu waphuze ngokusheshsha waphuze futhi uyaphila lapha ekhaya waphuze futhi uyakhululeka lapha ekhaya waphuze futhi ziyavuleka izinto right now nene nonke nisibuyele emakhaya fona khona manje nawuqeda kuphuza lamanzi just fona khona manje umthandazo uqhubeke nasefonini fona khona manje umthandazo uqhubeke nasefonini usheshe wenze sure ukuthi uba nami la ngesonto uba nami ngizokuthinta ngesandla God bless you anithi amen